Ciao, kapteni ke kontra phezulu kulayina kapteni ngifuna ukusabela nabo bonke abashayi besinqo obastard izinja zakamnqakavula obastard abayenyanyatho nomnini izinja ezisebenzela iqheba kahlangana upetrol 100 rand zihamba ziyophanda izinja zegame inje kwazi ukuhola umuntu ngamadaba awuhle wahlanganisile kwabantu abahlukene ubastard omkhulu into esebenzela isinqisha isinqo ubastard ono straight endlini umshiyelele kodwa uyabanyisa ngaphandle ubuye endlini esesula umlomo bastard omkhulu ozakutshela udlala amagame amaningi ngaphandle ufika la ethimini yakho usukukhathele usushaya amanqakapha izakho khona izinto zangampela elambile la eminyango lo 17 okwenzela ingadi kwakho uyena okuqiniselayo la endlini ungaqinisi ngaphandle uqinisa endlini boza ngaphandle i-tournament la endlini zonke into uma udlala endlini ushaya igame ngampela kapteni ungabhayiziseki hayi ukuthi umuntu wakho ubhayiziswa yini ubhayiziswa wena yabona time ulahlile wena wavala ifoni ukuthi ngalokho ekubangela isicefe akakufoneli yena uthola iphisi yokwenza noma yini noma kanjani uwena ekuseni obuye ichaze nayo usuke eshayekile ngeke umshaye manje ngeke uzumuze uzade eshayeke samele umgoqe 3 days 4 days uyahlangana uyabuya ushaya iceba vele wena osecaleni usula umlomo ukuthi khonto izwayo noyisolanga kuziyikhuluma uwena osegostini la awukwazi ukubhiqa umuntu ngobende lenyama ungayibona ngake idlake wena ubanje uyighost ngalothu usenza igame pastet uzokuqaqela blind mubushaye wesinqa nomuphi ungayivuma ukuthi ushaya umuntu kasibani shaya umuntu kasibani umuntu wakho bayamshaya nawo mebe ngamshaya usenhlanhleni ungabhayizi ungami ngaleyo nhlamvu captain izokubhayizisa mase ngikhuluma noSweetheart ke onomuntu wakho oqondile straight nani lalela la Sweetheart umuntu wakho ubona njengomakoti ufisa ukuthi uvele njengomakoti noma ukuthi umhloniphe but mase nisendlini asike istory ayikho indaba yana kiwe emupha kuhlehlo wenza noma yini methu ufuna lokho wenza yonke into lalela la umuntu wakho njengoba ehlala egijimisana nezichaparapha la emgaqweni nani wena lezi zinto ezenziwe ichaparapha uzenza nepride kakhulu hayi mina ngeke ngiyenze nje leyo nto ngibhekelena bayabheka obastard abadlali ndikane yabo ngamadapa u3 ngamadapa u4 ngo100 rand ngepizza babheka beme kanje ngiyakutshela ugcwele ngawo umuntu wakho ugcwele ngemashi yakho kodwa wena nenombolo ongayidala inja mengabe ungayiphakeli iyayichitha imigqomo yabantu ngeke uzuyilawule futhi kwesinye isikhathi ichitha ngisho iphakelo uyacabanga mase ungasayiphakeli kuzakalani usana ukudlala la nini usana ukudlala la nini ungabi straight ungekho straight la uzolimala mina mofet groundini wazi ukuthi kuyanyiwa kuyagudlwa kuyamashwa hayi story uthi noma umship pastor wakhe ethuku ethi hayibo uyena lo nkandla logqoka iduku esontweni okustream ezehayezi endina kudlalwa nezingane uzolahleka ubastard ngisho umbambe echitha imigqomo uzishapho wena uchitha imigqomo bekuphakela kwenzakalani ngawo kumele ushayisane kuba bonke abashayi besigqibana ubhayizi iqeba liyighost ungalishaya manje okushaya ubuzo oba womkhulu akuve kuyinto yamanje kudala lafika ngeke uzuliqede bangako abantu sawabashaya usayizwa leyo taste ayisekho abashaya yamasha kusakhawunta mkhulu umuntu omshaya 2015 awusakhumula ukuthi wayenjani wamshaya umzali umsele wokuzayithini magijima isiqeba kakhulu ngananyoka captain Pandini wazokugathi iqeba lahlulo babamkhulu bastard alikhawathi ibutho ushaka wathi umuntu oshaya iqeba kaye empini ngoba usuke week uyathamba ke nje futhi momfana oshaya iqeba nomnini awuphinde nje uyindoda uqina uqoma uphalaza uthakathi uyayiclean uyithuthi correct boja inyanga yothanda ivalentine ungibambe nowele ePalito sine comedy show amathikiti ethu ase web ticket asakhona 150 200 sicaphene ePalito mengabe uyothenga i-complete ticket uzothi Palito comedy night correct mode captain wazongolayi abhayiziswa iqembu zokaqela captain lahlulo babomkhulu akuve kuyinto yamanje kudala lafika